Previously on Forest Pain. Ndabezitha, abadala bangibonisa umbono la ongemuhle neze, kodwa lo mbono ubonakala njengesixwayiso. Dabulezizwe, siyakuzwa ukuthi uyakhuluma, kodwa sidinga uzohlwini. Nkosazana, abadala bangivezela ukuthi kunefu elibi elimnyama elizayo phezu kwesigodi sikaNdabezitha, kodwa bagcinanga-ke futhi la babe sebeveza ukuthi kuzoba nesililo esikhulu nokulahleka kwamantombazane. Ubumnyama nesililo. Awusho nkabi yami, uthi wawazi ukuthi-ke ngelinye ilanga nonke le ndaweni esigodini saseNtshanga nophathwa yimi lo, ngibe yinkosi yala, bese yabononke la nithi lala entendeni yesandla sami lo. Kahle ndoda, ngiha ukuthi uyangenisa kwinkosazana kusho ukuthi sikuqomile, futhi singabafokazana nje. UNdabezitha ngeke azayivume leyo nto. Yabona wena, awazi lutho wena, izelena ngikufundise. Uyabona njengoba inkosi nje lapha kokwabo izalwe yabayodwa vo, kwase kuzothi-ke nayo le nkosi le yakhiqiza amakhosazana. Kanti-ke mfana wami, mina ngiyona-ke ingwele, yabo nje leya ngane la ngiqoma sebongaza ngishilaka ngisho ukuyishela mfana. Ngishona khona uyamchaza. Nayi, ngicela ngoba futhi ngisho. Awuboni ukuba ngona. Shona khona nje. Phela mana-ke wena mshayela mfana wami, mina ngifuna ukuthi ungisize kangaka. Angithi kulezi ngane zokuthi wena nje futhi ungikhombisele umbani, kodwa ngithe ukuthi ukhuluma ngovume. Hayi baba. Phela mina ngisho ukuthi ngifuna umbani. Masimba, wena uyigwala lamasimba ikusuku. Asikho isidingo. Cha, niyangibangaza nina nobabili. La esigodini akekho ongazi ukuthi mina ngiyinkosazana, kumele ngihlonishwe. Nina ababili, jikani nibuye nizongibingelela ngokwendlela. Manje ngoba nakho inkosazana kumele ukuthi senze yonke into oyishoyo, ngoba nakho isikhulumile. Lalela lana-ke lenkosazana, angiyenzi leyo nto mina. Yazi ngithi sibizela into esisile. Ingane mntanami idliwa yini? Yini? Kwenzenjani? Ngeke awuphuze amanzi lendaba engidla amaphilisi. Phuza, wehlisa intukuthelo. Awutshela ugogo sithando sami kwenzenjani? Kwenzenjani? Kwenzenjani sithando sami? Tshela ugogo. Akuyena yini inkosazana uZamakhosi? Yena kanye gogo. Indaba gogo wathula nje uma ngiphatha igama laZamakhosi. Ukuthi bengalindelanga ukuthi ngabo Zamakhosi okwenza le nto. Kwenzekeni? Ngicela ugogo. Besendleleni ebuyayo sinombali sahlangana noZamakhosi emnozehlo nogwija. Ube sesimise ebusuku ukuthi asimbingeleli ngani. Emva kwalokho wachitha ibhakede lami lamanzi wangitshela ukuthi ngiguqe phansi. Ngase mina nginqaba-ke, wathi wazama ukungishaya. Awusukani madoda ngoba uyizele intombi mntanami. Kodwa uZamakhosi kufanele uphumile esandleni. Akuseyena nje moya. Indaba kufanele ngabe ngoyibike esigodlweni, ngibikele uNdabezitha. Hayi, akube nokakalungisi. Sukuma mntanami, yokwenzela ugogo itiye ethi ukuphunga kancane. Ah, Nkosi. Kulungile gogo. Hayi. Awume Msumazi. Ungathini inkosazana isificina nomkhapheyane bambiza ugwija? Ayike, usho ukuthi aphinde kuloya mkhapheni emva isixesha sikaNdabezitha. Futhi ungamazi unkosikazi uZamakhosi ukuthi uzenzela noma yena ethandayo, akuphathele ukuthi ubani uthini. Ya, uqinisile, imali. Uma ngabe esihlanganiswa ucija mina ngahlula yena ungenisa. Wena ungenisa kuzamakhosi. Ja mina ngahlula yini ukumthola futhi ngingcono kunaye ngoba ngisondele nasebukhosini inkosi iyangethemba ngakho-ke kulula. Hey, hayi, hayi ngeke wesinde senkosi asikusabe singaloyo esikhuluma imbidane la. Ya ngiyeke vele wena wazi ngiyichama ihlezi. Gogo, nanti lakho. Ngiyabonga mzukulu wami ke ngiyabonga mzala mntana. Hey. Angisalazi ukugcine kusa. Hey. Bese kwesikhathi sokuthi liqhumbuke leli thumbu. Bengayithathi ingane umntanami sengathi ingane yomntukazana nje. Kodwa manje usemncane akakulungeli lezi ndaba enkulu kangaka. Ake ngimiyeke athi uqina qina kancane. Kodwa uma sengimbona ukuthi seyivuthiwe kobe sengihlala naye phansi ngiliqhumbuse leli thumbu. Lapha kuyisi okuzamakhosi akumazi omunye umuntu. Kanti akwazi ukuthi ukhona umuntu okubanga naye nalana nami nginayo inkosazana nayo inkosazana. Kuzwakala kodwa ngelinye ilanga. Hey mani kanjani nithi niyaphi? Awu, hayi, shwele nesikhulu sami. Wena hayi ngoba sibaleka kahle kahle. Besesivele nje sesithi siyahamba thina. Hawu uqinisile ugwitsha. Akukho kutheni bakithi. Nkosazane sokulanda undaba ezithuthumile. Manje umuntu ngeke sakwazi kwenza lutho. Inina nitheni ey'nqeni zami. Cha nkosazana, sunyiwe nje kwaphela isisunya kasinacala. Yabona-ke mzungu izinto kade ngitshela nasendleleni. Nkosazane ngicela sibuyele ekhaya ngiyethemba undaba yethu ikhathazekile ngawe. Hayi kanti-ke uma singabuyi nawe uyazi kuzoba njani. Hleze kumele sibalalele mngane asigodukeni. Kulungile Gwija, ngizokubona uma ngithola ithuba. Hey, bangami laba fokazane sihamba nabo. Uyabona nkabi yami, ngathi ibhemile-ke manje isha neso. Yini noma ningabaleka la mavaka lawo isazohlangana. Ngazile ukuthi ngeke ngidumaze. Nabuya nabo befika. Asingeni ngaphakathi. Awu, senibuye naye kwakuhle. Hayi kona sibathole nje sebesendleleni yayo ndaba ezinto. Hayi kanti-ke bengabi kodwa. Usho ukuthini uma uthi bebengahambi kodwa? Ngabe usho lokho engikucabangayo? Azama ukusho la ndlovukazi ukuthi bathole behamba namanye amabhubhudlwana amabili. Kungabe usho ugwija lahleze khuzwa ngaye? Kuye kanye nkosazana luhlezi hamba lomnyama nomuzehlo. Ini? Wena angifuni nanokukhuluma nawe. Uzongiphumela nje. Wena-ke ngizobhekana nawe ngqo. Mina nje lento eniyikhulumayo iyanginyanyisa. Kwayona le ngane ngangingcono ukuba izalwa yimina. Anisale nibone ukuthi nenze njani nayo. Mina sengiyaphuma ngiyoshawa umoya. Ngeke ngila ngakhuluma into eyodwa nengane ingezwa. Ngizoshawa umoya. Sesicela ukuba indlela. Hayi. Ushilo wathi akayilindele le nto lokuthi ngenziwa zamakhosi. Hayibo, konje usogogo ngimtheze khona uzokwenza isinkwa sombhako. Vele lo mbala akasafiki kangaka-ke. Hawu sawubona ma. Unjani sisi? Ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Ungabe usahlala phansi ngicela uphuthume uyobiza udadewenu ngale. Ukukhuluma naye kuyaphuthuma. Okay, ma. Shesha. Engazili icebo lizosebenza nje ngihlongandlebe lale ngane. Kodwa phela mina ngeke ngize ngidlalele ingane. Ngiyayizala phela. Ngeke ngize ngizwe nje ngengane engizwa la. Ngifuna ingitshele kahle. Nangu mama. Ngizothola unkosikazi wababa uyangicela. Ya, ngifuna ukukubuza ukuthi le mpilo ephilayo uyayithanda yini? Khuluma, ngithi abafaneni uyakwazi ukuvula umlomo. Khuluma zamakhosi angithi uma uyakubuza. Cha ngithandi. Lalela-ke ntombi, sukhuzwe kaningi awufuni ukulalela. Angeke ngisaphinde futhi ngikukhuze. Ngifuna ukukutshela ukuthi kusukela namhlanje angeke uphinde uphume kulamagceke ale khaya ngaphandle kukaKedama noMzungezi. Siyezwana ngithi? Ha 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 ma, kusho ukuthi ngiphuca inkululeko yami phela. Hayi kahle zamakhosi, angeke uze ukhulume nomama kanjalo. Muyeke lo ucabanga ukuthi ngiyamncenga. Lokho engikushilo sengikushilo. Okulandela ubaba uzokuvuthuza ngemvubu. Khona uzolalela. Singadlala ingane phela. Nkosazana, emhlophe njengehlabathi zolwandle. Uyaphila kodwa nkosazana. Kahle bozethu udlala ngami la. Ngiqinisile manje. Wena uyilolu hlobo leli elingamili noma yileli hlobo lembali elingamili noma yiyiphi ingadi kodwa elimila kweyekhethelo. Hayi, ngiyakuzwa yeze. Uma ukuthi ufuna ukushona. Mbali ngiqinisile. Uyabona wena uyilolu hlobo lolu lembali elingaqhaka elingamili noma yiyiphi ingadi. Ngivumele ngithathe lobu buhle bakho nje ngiyokutshala emagcekeni kababa. Bufike khona buqhakaze. Mana-ke, ngabe uzethu uqonde usuyangithanda? Ngingasho nkosazana ukuthi inhliziyo yami ithinte kwamancane. Leli lokuthi ngiyakuthanda angeke ngize ngilisebenzise. Ngoba kungenzeka ukuthi lisetshenziswa yizimbangi zami ngenhloso njengesikhali sokuzwisa ubuhlungu enhliziyweni yami. Mina ngicela ungivumele ukuthi ngingene enhliziyweni yakho ngiyibuse. Ngiyakuzwa vele. Kodwa ngaphambi kokuthi ngithathe isinqumo, ngicela ukuthi ngike ngikhe amathaveni. Hawu, dadewethu, ukahle? Yini sebethi uma usoze ungibheka ukuthi angakeqini awu awukahle bengizokubheka nje ukuthi ukahle yini. Ayikho loo nto wena uhlangene nonyuko bakho ngale. Yazi lento ade benza abazali ukuthi bakukhombise bayakuthanda futhi bakukhathalele. Amaqonge nje lawo. Wena wazi kahle ukuthi uyindodakazi abayithanda la ekhaya mina abangithandi ngoba nakho ngiyinhlongandlebe. Uyazi awunakubonga. Ukuze ubone ukuthi bakukhathalele kanjani. Wena nje into emele uyenze kumele ushintshe indlela owenza ngayo la esigodini. Uzobona ukuthi uyathandwa la ekhaya. Nye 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 nye. Yazi nayi le ntombazana le enginyanyisayo edelelayo. Yawe nentombazana uthi buwazi ukuthi uzohlangana la awuphinde le nto oduyenza izolo. Ayi awukahle wena ngisele mina la. Hayi bo ntombazana ukhuluma nami yini? Ngizonyathela wena. Ngizokudalabha. Ngokuzami ngizokukhombisa inkomo ngenkukhu yazi. Sengihamba lapha ngikubulala nje. Vuka uyayiqulekisa. Vuka ulwe. Vuka ulwe. Angithi ubuspikela wena izolo nenkosazana. Vuka. Usangene lwena. Uzothi bambuka mathumbu lomunye umntwana. Hayi futhi sekhona khuluma udoti la. Akasukume lo alo. Angithi izolo besifikela sinenkosazana bekubuka ngathi akasukuma. Wena uyaphetha akanyakazi lo muntu okusho kona ukuthi ufile. Hayibo kahle nibonini ukuba namancoko. Uzovuka. Uzovuka. Hawu. Vuka wena.